imali yindaba indoda fanele indoda azama ajuluke yazi ukuthi umoya ilobola indoda ayihloniphi uzowenza njani uyazama ilobolile indoda ayihloniphi uyazama kusasa zobe sekuthuke lento yayilobola sina sathi thina zobe sekuthiwa ngalokho kuzayo kusasa indoda iyajikelana palisi uzothi lento le yayilobola lapha kini uzoyibuyisa nje masesebenza uzothola umsebenzi kube hluleka nje kumanje uthi akasebenzi uwena udlala kube kuyinini ngiyacela ke mina imali manje akho mali ayikho imali kube kuthiwa usaphila ubusazoyifuna bengizoyifuna eyami angithi ngiyacela angithi njengoba ngisho ngizohlambuluka njengamanje ukuthi eyami imali ayihlangeneke nayo uzoyenzani imali ngifuna ukuyisebenzisa nami ngiyasindelwa nje ngibona usindelwa yini endlini kunzima njengamanje Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nihleli noLongstar. Namhlanje simenyiwe la emndenini wakwaMaphalala bathe Longstar inkinga zomndeni ake nisondele nathi sinenkinga la ekhaya. Sawona njani? Saphila njani nasisi? Ngiyavila. Ngisacela ubingelele iBlack Life uzishika manje. Oh mina nguSiphindile wakwaMaphalala. USiphindile wakwaMaphalala. Yebo sisi. Oh ngiyabingelela bhuti weBlack Life mina ngumamiya wakwaMaphalala. Mamiya. Phalala. Okay. No siyabonga kakhulu nisimemile la ekhaya nithi nje kunenkinga. So inkinga zomndeni mayibizwa ziyasabela. Inkinga iqala phi? Inkinga iqala kutheni umntanethu uPalisa kube engesenaye abazali. Nawe uyazi uthi ingane mengesenayo umzali njengomamncane bakhe. Oh nina nomamncane. Yeso mamncane bakhe. Okay. Abazali bakhe mhlawumbe bashone nini? Abazali bakhe kudala bashona. Okay. Yeah. Manje sisala ngesandla sethu phansi ngesandla sethu phansi kwethu. Okay, okay. Then ke uPalisa afike nabantu bathi uzolotshola uPalisa. Oh, yes, sijabule somamncane. Kuba sasikhathi sangeke uPalisa seyimide manje leminyaka 5 years nanenkukhu nje ekhwehlelayo asiyiboni iza lekhaya kanti kwenze njani. Khamba isikhathi ke afike uPalisa intanethu nencwadi. Mifika nencwadi siyibokeke nosisi wami. Okay. Asibuze mamiya uPalisa ingane njani? uPalisa wenza konke kusami asishode ngalutho mangabe khona kuyabonakala nje mabe khona. Usenzela yonke into ngisho igross uyasigrosela uPalisa ayikho into esishoda ngayo. So uyi-ideal ndodakazi. Uright shame ngoba nalesikhathi kushona uma wakhe uyena kusami okwathi nje khululekani ningafaka lokho nikufaya kodwa mina ngizokwenza konke. Okay. So manje ke asisixoxele jeni yamalobolo. Ihamba kanjani indaba yamalobolo na introduce kumkhwenyana? Ya umkhwenyana wafika naye lekhaya wathi nangumkhwenyana uzothi baba uzokokoda. Sajabula somamncane bakhe. Sibize ke omalume. Mesibiza umalume ke umfana vele ayishaye vele imali. Hayo. Ya kube mnandi sijabule sikikise sithe inkosi yami kuba udade usaphila angabe uyakikiza kumanje. Ayibo phela kwakumnandi sakikiza vele sajabula sabonga akhokhe kahle umfana ke sijabule ke kudlweni izidlo ezimnandi ke umfana usekhokhile. Wena mamiya wabanjani? Ngajabula kakhulu inkosi yami ngazi sizombatha ngoPalisa ekubeni la ekhaya vele akuvamisile umshado nje uyimvela kancane. Yeah. Sathi nje awe masi sizombatha egcinene ngabe usisi uyabona yini la ekhona. Yeah. So umkhwenyana umuntu kanjani? Umkhwenyana bekuwumuntu oright shame ohloniphayo owazi ukuthi ngisho ezobheka uPalisa akangeni emagcekeni akaMaphalala. So uyayazi indawo yakhe? Ayazi indawo yakhe. So ubekame ngaphandle kusami no angaqondani ngisho nanesanga akhombisa ukuthi uyahlonipha. Uzangeniswa sengeniswa abantu bala ekhaya. Oh, siyabonga. Manje ke ngoba nithi niyancoma la mina ngizele inkinga zomndeni. Iqala phi inkinga? Inkinga phela iqaleni phela ukuthi umntwana usizofuna imali yakhe amalobolo. Uyayibona leyo nto uthi ingane samangalo ukuthi ungafika uzolotshola usizofuna imali koncane. Kanjani? Nayi lapha inkinga esicaka khona ukuthi sijabulile ife nomkhwenyana wayishaya kahle inkomo. Jike uPalisa manje usezofuna imali yakhe amalobolo nathi lento iyasica iyona sizisanibiza ukuthi ake ningenele nalo udaba lusicaka ukuthi
ilobolo lanikezwa yini ingane phela ilobolo liwela komamncane bakhe. Yes. Ngoba phela nenkomo le sayibeka imali yenkomo. Senze ukuthi mase ziwushaya sithatha yona le mali le simshadise ngayo. Then le enye sesisa renovate ke le khaya ngalenye imali. Ona seniyalungisa. Sasisalungisa kumuzi. Okay. Manje mefika la ufuna imali yakhe uyasilwisa. Sisingcono sinibize ngenele lo daba ukuthi into ekanjena sizoyithini. Mami ngoba phela naye lo mfana lo sesisola naye ukuthi ukushuthi uyena-ke wayesegqekeza la emagcekeni Kwaphinde wagceleza la ekhaya. hawu sisola lokho impela So manje nisola umfana ukuthi sisola mhlawumbe waletha umfana imali. hayi sisola yena ngoba kushuthi naye uPalisa phela babehlangene bobabili Hawu. yayibona Bathe ngoba endodakazi yenu-ke nibabili mani mhlalisa phana nendawo nithi Palisa. Kwenzakalani? Ithini i-response yakhe? Asikakambizi nje basinibizile nje nasimtshenile sisibiza abantu babhekila sibhalile khona basinibhalelile sacela uzosicazulele naye inkinga esicakile uyeza nje manje usendleleni naye simbizile ukuthi azosho ukuthi kanti inkinga yini uwafuna ngaliphi amalobolo nami lento iyangixaka. Lento lena iyangixaka kakhulu ngoba nginizwe nithi uPalisa umuntu hands on igrosa yenziwe uyena manje masefuna imali yamalobolo like yini into wayiqala kanjani le ndaba ngicela ngichazele ukuthi ngosuku ayiqala le ndaba wayiqala kanjani. wayiqala phela ngokuthi uPalisa vele besenzela yabo kwahamba kusho wabona ukuthi hayi la ekhaya kusho nje ngi-right ngendlela engenza ngayo izinto hayi eloku eyela kulomyeni wakhe-ke lo siyitshela ukuthi hhayi uyena ozoletha amalobolo la ekhaya. Kwiqiqi uPalisa useyasijikela-ke manje njengoba esefuna iy'mali zamalobolo yena ubesiza kakhulu Nkosi yami la ekhaya. Okay, ngiya-understand-a ngithe uyithatha ngiyifake ey'catsheni zakhe nje uPalisa. Ngiya-understand. NgiwuPalisa ngifika ngithini kubantu engibathatha njengabazali ukuthi ngifuna imali. Yini la afika wayisho wafika wathini ngalolu suku? uPalisa wafike lekhaya wasibiza wathi Ncane ngisazocela imali yami yamalobolo. Walibeka imbaba? Walibeka ngembaba ngacaka ukuthi hawu yini manje ufuna imali yakho amalobolo ngoba phela imali ihlala kuthina boma wakho. Uyifuna ngaliphi vele imali? Utheni imali yakho uyayifuna? Phela kuyona yakhe ilethe umyeni ukuze kulotsholo yena ukuze ashada ngithi. Uthi phela ngoba akasenayo uma wakhe ufuna ukuyibekela yena. Ilento-ke Ilento-ke. Uthi uzoyibekela kanjani eyingane ngoba phela imali fanele ibekwe yithina senzele ukuthi meseshada azi ukuthi naye ukhona something ayibekile. Uthi isizathu akanamama okusho ukuthi fanele ihlale kuyena? Yebo uthi fanele ihlale kuyena imali ayibekele yena imali. Ngiyaqala nje mina lento kizo. Nginizwe nithi uma wakhe usenesikhathi ashona iphelile iminyaka emingaki mhlawumbe? Mhlawumbe 5 years. 5 years. So manje yini lemnikeza i-mindset yokuthi le mali yelobolo fanele ize kuyena? Kushuthi phela wahlala wayicabanga lento. Asazi phela ukuthi besishawa yini njengoba eseyifuna iy'mali zamalobolo back kuthina ekubeni simubekele kahle. And then umkhwenyana niyena azama ukuxhumana naye mhlampe nizwe ukuthi na because phela uyena olobolile nizwe ukuthi hawu. Umkhwenyana besingakaxhumani naye besafuna ukuqala sikhulume naye uPalisa kuqala Ngikuzwe uthi wagqekezwa la ekhaya. Sesisola ney'nto ey'kanjalo ukuthi mhlawumbe ngabe uyena yini umkhwenyana ngendlela esekwenzeka ngayo. Bagqekeza bathathani mhlawumbe? Bathatha i-TV. Bathatha i-TV? So ukugqekeza kuphela osuke kwenzeka? Ukugqekeza kuphela osuke kwenzeka. Ngaphandle kwaPalisa-ke ebe umuntu owenza yonke into uwumuntu enjani i-character yakhe? uPalisa uyingane nje ekhuthele ehloniphayo. Mesihambile nje kuyisonto sesontweni sifi uPalisa sephekile uyaklina wenza yonke into ayikho uPalisa into angayenzi. Awuzi umtshela ukuthi iPalisa wenza 1 no 2 no 3 no 4 wenza yonke into uyingane enhle nje ekhuthele manje lento esisicaka ngakhona uma sisijikela kanje asisazi phela thina sokwenze njani. Omna ngisola mhlawumbe umkhwenyana lo mtshela ukuthi wena Palisa mamncane bakubenzela everything bakwenza isilimo hamba uyofuna le mali uthi uyibekela yona besebeyidlile le mali. Into engiyisolayo ingakho sithi ake sibize ingane yethu sihlale nayo phansi siza ukuthi kanti yini manje simcakile sizofuna imali yakhe amalobolo okhona mhlawumbe into esingayazi niPalisa sifihlela yona uthi besefuna imali yakhe amalobolo yini lemshusha ngako ukuthi azofuna imali. Ngoba sazi ukuthi ushushwa yini engaka. So manje ngiyanizwa nithi uyingane ehloniphayo ingane ekukhulumekayo nayo pho wayengahlalanga naye phansi nize nilanda uBlack Life?
Ayi. Uyasicanga phela ubhalise sithuka. Into esicaka yileyo. Mefikile la egcekeni sisho ngezibongo. Ayikho into angasisho ngayo. Uthi sidla imali yakhe wenza 1 2 3 4. So manje asazi sempalisi useshintshile into engiyibonayo mina sisukuthi phela umuntu ushintshiso ukuthi ulomkhonyana ngisho ukuthi ulomkhonyana umshintshisile ngoba ubengane e-right once nje walotsholwa angazi ukuthi yini umenzeni lo mfana lo mkhwenyana lo wethu ngoba phela futhi into ebesayibhekile besathi kusazoqhubeka kulethwe nokunye njengokuthi phela umuntu kumele utshola kuzomembeso kuza in kodwa sibona manje sekuthenya thulekile. So manje akhathi efika wayishaya zonke nanicelile. Hayi wayishaya. Uphi baba kaPalisa? Baba Palisa usegoli. Banayo i-relationship noPalisa? Hayi kahle hle. So akhathe kwenziwa lento amalobolo wayengekho part of ama-negotiations? Azange size simbize ngoba phela akamkhulisanga. So akazenzanga imfanelo ngokukhulu. Yo, okay. uPalisa ngiyezwa kuthiwa usekhona la eminyango. Seni-ready ukuthi nikhulume naye? Hayi si-ready impela sifuna asicacisele sikwenzakalani vele asozofuna le mali yakhe. Kuba simgcinele kahle akachaze ngoba sesikhathele inhlamba zakhe. Manje ngoba nithi-ke useyanithuka anisabuthi uzonithuka namanje? Hayi phela uzosaba mhlambe wena mhlawumbe uzohlonipha nina. Uzohlonipha ya azohlisa umoya mezophakama kodwa angeke azaphakame njengalento ahlala yenza emagcekeni. Mamncane bakhe bashadile bona? Cha mina ngishadile. Wena? Hayi angishadile. So kungenzeka ukuthi mhlawumbe ukudelela kwakho ukuthi udila nabantu abangashadile? Hayi kusho ukuthi ilokho phela. Phela ngiye ngizwe kuthiwa masuwuMessis. Ngiye ngibone nawe ezinye indawo kuthiwa umambani. Hayi useshintshile ingakho sasijabula ngako ukuthi hawu sesombatha at least sesombatha. So into engiyibuzayo ukuthi ngiyenzeka yini ukuthi i-level of respect ishrinkiswa yilokho ukuthi kena mina sengizoba umambani. Angithi bona basawumaphalala mina ngisesiyeni umaphalala. Ya ngibona nalokho futhi ngiyenza lokho seney'impiko kakhulu. Asazi. Yo, ngiyizela mukile emakhaya ukuthi ilobolo lamshintsha umuntu. Kodwa akasimlanda uPalisa ngizwe lakhe iside le story ngoba ngenzeka ukuthi hayi uPalisa unesakhe istory asimlanda uPalisa. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili wezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho. Ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. Ipharmacy yethu i-141 KE Masinga Road eDurban. Inamba yethu yocingo 062-219-7748. Sithinte njalo ukwazi nokuthola usizo nge-specialist nazo. Ake sesibuyile babukeli beBlack Life TV sesimlandile uPalisa. Sawona Palisa? Yo mama njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila mama. Igama lami nguLongstar waBlack Life TV kuhlelo izinkinga zomndeni. Ngimelwe omamncane bakho la. Bathe angisondele ngoba hayi kunodaba abafisa ukukhuluma nalo ngawe. So ngizocela ubadedela nje basho ukuthi basibizeleni. Mina Palisa ngikubizele usisi ngibhalela Black Life ngoba sesikhathele inhlamba zakho osithiwa ngazo lekhaya. Ngifuna ukwazi ukuthi ngoba ufuna imali yakho amalobolo wake wezwaphi ukuthi ingane ifika izolotsholwa masizofuna imali yayo. Ngicela ukwazi nje lapho ucasisela usisi ukuthi ikhona lonto ukuthi ungafuthi lethwe umkhonyana azokulobola wena futhi usuzofika la usuzofuna imali yakho. Ilento esicakile sithi ingakho sizibhalile la mhlawumbe bazosicazulela bona lenkinga esibhekene nayo bathi nasisazi. Ma ke wo mamncane
Ngoba ngihlezi nje ngifika la ekhaya, alipheli mhlawumbe iviki ngafika kule ekhaya. Yini enenza ukuthi nize ningibizela abantu bakwi-TV? Angikwazi ukuhlala phansi nikhulume nami njengenganyeni. Ingoba sisikhathele uyasuke awukhulumiseke wena Palisa. Mesikhuluma kahle nawe ubhizi. Uyaphakama wena. Ngiyavuma lekhaya usenzela yonke into, akho into ongasenzeli yona. Inkinga ngathi wena usumene nje wavela walotsholwa nje usushintshila usona la ngane. Uyangicaka mase uzofuna imali yakho amalobolo ngoba le mali sikubekele kahle. Yini inkinga yakho? Phumela obala uchazele usisi ukuthi uyifunelani imali Ngizoyifuna phela imali amalobolo. Kumele ngiyifune kanti kumele ihlale kuba ngoba nomama wami ungizalayo akasekho. Yes, phela soncane bakho kufanele ihlale kuthina sikubekele yona. Sikubekele yona. Imali amalobolo mangithi bekulotsholwa mina. Thina Palisa besisenzela wena ukuthi mangabe usushada ungabi ney'nkinga. Yasishona phi Kodwa ekugcineni phela ngoba sisibize bona aba-Black Life sisaba khona phela ukuthi uzosithuka. Njengoba ningishonisa le nale iphike lo mali amalobolo ngoba sibekile imali. Sibekile. Nangibonisa nathi naye ngibekile. Uzoyibonela imali sebhenki nje imali. Sayibeka nje inkomo enye salungisa ngayo sakuchazela Palisa. Ngeke Palisa. Udlala ngathi sakuchazela kahle manje lekhaya sekulotshelwe sithatha le sirenovate indlu. Musu ukujika Palisa. Ngikhumbule nje ukuthi nathi sakuchazela kahle azenzela ngisini imalini yakho. Sengaze ngizoyifunelana imali ngazi ukuthi ilungise ekhaya. Futhi kahle kahle lo mali yami kumele ibuyele kumina. Imina engangilotshola. Angezi wena wingane ibekwa ngengane elotsholwe mina oqala la ekhaya engilotsholiwe nazi ngemshado enzoze ngifuna ukuphatha imali amalobolo. Yebo phela sishadanga kodwa phela thina besambe ey'nyathelweni zama wakho. Akekho ke lo ma eyami imali kumele ake sithathe imali sithi sisiza wena siyakubekela ngoba phela namanje sisalindile ukuthi kulethwe imembeso kulethwe okunye phela kuqhubeke. Kumele ilethwe phela ibuye nayo njengoba kuzombesa angithi kumele kumbese ayibuye naye nathi nami ngikwazi ukuyibona ukuthi ufunelani. Ngifuna ukuthi ibuyize kumina eyami uma wami akasekho eyami indaba ihlala eningi. Ezaninga njengoba ezaningi ningalotsholwe Yes, kwenziwe njani? Phela sisijabulile ukuthi uwena oqala lekhaya uphuma ngomshado. Hayi angizwisisi kahle lonto imali kumele kanjani manje? Nakho kade nimjaha la mkhwenyana wami kumele azolobolo akafike yebo ihlale kuthina vele imali. Ayikwazi imali ihlale enganeni awukazi yenzeke leyo nto Palisa ngiyala. Ngiyacela nje ukuthi ngeke. Sibizela yona le nto TV. Ngihlezi ngifika la ekhaya mina anikaze ngikhulume nami ngikwazi nami ukuthi uyasithuka Palisa ingakho nje ngithuka sekusuke lapha ngivele nginthuke sekusuke lapha ukuthi uyifunelani imali ngifunela ukuthi izohlala kumina eyami khuluma-ke amalobola wami imali kumele ize kumina ukhona uma wakho angabe uyenza sisho sisangcono ukuthi usaphila asathi uyenayo mhlawumbe bengingaba khona ukuthula phasi kwala makhaya amapalana. Palisa mina enginga-understand la omancane bakhade bengincoma yezo. Yebo. Bangincoma bathi kena nje uyintombazane enza sure ukuthi ekhaya kufudumele. Kodwa inkinga iqhamuke sekulotsholo. And manje into ishoyo uthi abakaze bona balotsholo bazini ngomshado. Bazini vele ngomshado ngoba phela vele bazini ngomshado. Athi bahleli bona la nezingane zabo yihlela lotsholiwe. Ababuyisa imali ezolotsholo akwezolotsholwa mina uma wami akasekho. Nalento balungisile batshelwe bakuthi balungisile kwaleyo ke yenkomo engiboye ukuthi khona angisabona ukuthi khona ikhona imali yenkomo angisayibona ukuthi ngifuna ukuyibona akwazi ukuthi imali uyifuna ngoba nje wagqekezwa lekhaya sisola yena lo uyena wamthuma ukuthi azothatha le TV kanjani ngoba masufuna imali amalobolo sizothatha amalobolo phazwa ingane ngizoyiphathela ngithi njengoba niwaphethe nami ngizokwazi ukuthi singene esikhundleni sasisi kodwa phela uma usuyifuna imali sizothinike cha mina ngifuna ukwazi ukuthi imali uyifunelani imali yini le eyenza usufuna imali ngifuna ukwazi ngoba phela wena walotshelwa kahle wayishaza umkhwena sajabula sizolandela manje umembezo jiki masufika lekhaya uyasithuka wena sesikhathi ngize ngizolotsholwa nani kade ningangithuki kade uhleli nawe lo muntu iminyaka emingaka akaloboli ngani yini kanti into osayihlalele lapho kuze ukuthi vele kuze kusheshe kulotsholwe ingane nje wena so umkhona wakho waphusha ukulobola ngenxa yenkulumo zala ekhaya ezingekho zinhle uhleli lapha akakhipheka ngisho iqhude leli njalo kuhlezi ukukhulunywa ngendaba yokuthi angilotsholiwe mina singeke azahamba awuyishadisa Sisintwala ekhaya ke amaphalala umuntu akakipiti nje so bekipitini ngakhalela ngathi akukhona nenkukhu eyodwa yafika lekhaya igulayo bengikhalela lokho ukuthi ubhizi uhleli lapha angisabona nokuthi mhlawumbe kwakujahela ukuthi ngikipitile kwakujahelwe iyona le mali le abangafuni nayo nje namanje iyona into abayijahele 5 years especially nayo 5 years after kushona kwama wakhe noma before ngoba ngizwile ukuthi uma wakhe
After kushona after kushona amawakhe. So after kushona amawakhe wabona ukuthi ungazenzela. Wabona ukuthi ngcono ayiphathi. Angibonanga ukuthi ngizenzele sisi kwabe into eyenzakalayo. Yaqala kanjani lento awuyichaza? Yaqala ngokuthi kahle vele bengivele ngihlala la ekhaya njengoba besho ukuthi ngumuntu osizayo. So ukuyohlala kwami nomuntu wami ngangifuna ukuthi ngibe nespace sami naye. Sihlale sonke ndawonye. Okay. Naba ke sebethi naye ngoba sengihlale naye isikhathi eside izinkulumo engekho zinhle. Angisazi noma ukuthi lezo izinkulumo iyona le mali bese beyijahile noma bese bejahe vele ukuthi ngilotshola angisa-understand na angisabaqondi ukuthi kwenzakalani. Okay, yini leyo abayisha kwathi Cliff watshela umyeni wakho ukuthi azolobola? Basho phela ngendlela ayiyona kahle babebona nje ukuthi usikhotheni vele ungekasoza lobola ungekasoza khipha lutho. That's why ngaze ngamtshela ukuthi hayibo bhuti sukumphakamisa amasokisi uhambe ukhipha lokho onakhe ekhaya. Umyeni wakho umuntu kanjani? Umuntu ophansi bakithi. Umuntu ophansi, umuntu ongakwazi ukukhuluma. Bayamazi ke na akwazi ukukhuluma. Bathi ke na uyena oshintsha yena nje. Akulutho. Akazange azangisho. Phela vese uzomncoma ngoba umuntu wakhe. Nina nimaze kanjani ngoba nani nimaze nimize ngendodana athi indodana right akekho phela vese uzosikhombisa inhlonipho kodwa phela sazi la ihamba khona. Mina ngishintshwe yinina la ekhaya. Mina umuntu engishintshelayo yena lo mkhwenyana lokushintshile. Yena lokushintshile. Ngeke uzolotshola uphinde futhi ufuna imali, uyifuna ngalephi imali. And masikubuza ingakho sithi ufuna ukwazi ukuthi uyifunelani imali. Phumela eshashalazini sisuthi imali yakho uyifunela yini manje sicala kade le mali ehleli kuthini. Sitshene nje ukuthi inkinga yakho yini manje usufuna usiphuca imali. Okay, Palisa uhlelo lelilo inkinga zomndeni. Okay. Likhuluma kakhulu ngenhlambuluko. Yebo. Because ngiyabona lana ukuthi kena kunama back and forth umuntu ushona le umuntu ushona le. Yebo. Nawe ufila ngathi kena fanele ngabiza kwenu ngosashona uma wakho of which akazi yenzeke le nto. Makushona uma wakho napha abantu abangena isikhaleni ngoba ngizwile ukuthi ubaba akekho endaweni ukuthi kena ubaba present. Akekho akaze So manje ke akukhuluma uhlambuluke so that kena ningayiphushi lento lena iziphume esandleni izenlimazana ngoba segqekezwa naba la ekhaya and omamncane bacanga umyeni wakho awukhuluma iqiniso usho ukuthi lento yokuthi ufuna imali yamalobolo uyifunelani. Kahle indaba yalento yamalobolo. Amalobolo ayekhishwe imali yamalobolo uthize la ekhaya izongilobola eyakade iphuma kumina. Ngakade ngiyinikeze umyeni wami ukuthi akaze phela naye ezovela la ekhaya. Ngoba manje indlela izinkulumo bese zikhuluma ngayo bese kungekho kuhle nami bayazi ukuthi akasebenzi njengoba nazi ukuthi akasebenzi mina ithi uzoyithatha imali uthi angilobola yimini engisebenzayo. So uyilobolile? Ngingasho njalo ngimbolekile imali yokuthi angilobola. Hayi angaze ngizolona. Angazi usizela ungakuboleka umuntu wakhe imali. Bengizoyenza njani mamncane bengizoyenza njani angithi nina nje bengizoyenza njani. Futhi ingakho usufuna le mali. Ngiyahluleka kunzima nami endlini ngeke ngisakwazi ngedinga. Kunzima. Yazi ukuthi dadethu usaphila ngabe uyezwa mhlawumbe uyaphendula pheshoneni lakhe kumanje uyangizwa. Hayi usihlazi. Iyona into engenza ukuthi ngifune le mali. Ngoba akasebenzi imali uzoyenza. Ngifuna ukuyidla nobabili abuyele emuva amalobolo. Akasebenzi imali olobole ngayo. Imali ebekade njengoba ngisho ukuthi mina ngedwa endlini engisebenzayo uhleli yena. Bekuyimali ebengiyibeka. Uthatha ama savings akho. Ukuthi aze ekhaya azokulobola. So manje ngoba uyifuna lana kahle ufuna imali yakho back. Ngifuna imali yami. Ima uba imali yakho soyithatha ngoba phela silungisile nje ngayo. Nitshele bani ukuthi nisana uphansi singase kulotsholiwe isisononelo senzela isimase ushada usushada nganginguthola isingi. Ngahlala nawo phansi Palisa. Ucabanga ukuthi le ndlu lesayakha ngani? Angazi. Lesihlala kuyona. Angazi. Kodwa ke imali bandla bengiyicela. Sekunzima nami. Umyeni wami akasebenzi. Mina ngedwa ikhaya lakhala libheke mina. Okay, iyiphi into yakwenza wathatha i-decision yokuthi uzoyilobola? Ikona lokho ukuthi babe bekhipha amagama amabi kuye. Bekahle bengigqiba ihlazo lakhe. Yena wathini ke ugqiba ihlazo lakhe? Savumelana kwayinto esayihlela phansi savumelana. Saxoxa wavuma. Wathi uzoyikhokha kanjani imali? Mase ukuthi masethola umsebenzi wayethi Mengawuthola umsebenzi? Hayi mengawuthola akawuthola sisi kodwa phela kwakusekugqiba ihlazo. Kwakuyikwami naye. Njengoba ke sebengilandela ama TV sekuphuma lento bengithi ngeke iziphume.
Mamncane. Bese ilana waphaya bekunzima ukuthi sikhulume nawe. Kodwa ngihlezi ngifika la ekhaya. Awu Ngihlezi ngifika la ekhaya. usithuka. Bese wenze njani usithuka? Aningitsheli-ke Ngoba noma ungenile ningi-highlight-eke usungenele. ukuthi khona into ezoyenzakala niyayithulela nje. Sengibona sengizolandelwa amakhamera mina. Sahlala nawo phansi sakutshena ukuthi senze u1 no2 no3 no4. Nani ngangayitsho nikhuluma ngale ndlela leyo ukuthi sengaze ngizoshuthwa ngilandelwa amakhamera. Uzuthi uyamboleka imali. Yindaba indoda fanele indoda azamajuluke yazi ukuthi umoya ilobola Uyazama mamncane uzowenza njani? Uyazama. Ilobolela indoda ayihloniphi. Uyazama. Kusasa besekuthuke lento eyayilobola. Sina sathi thina Zobe sekuthiwa ngalokho. kuzayo kusasa indoda iyajikelana palisi. Kuzothi lento leyayilobola lapha kini. Uzoyibuyisa nje masesebenza. Uzothola umsebenzi. Kubehluleka nje kumanje uthi akasebenzi. Uwena unjani? Kube kuyinini? Ngiyayicela-ke mina imali bani. Akho mali Ayikho imali Eyami usaphila ubusazoyifuna. bengizoyifuna. Eyami angithi ngiyacela angithi njengoba ngisho ngizohlambuluka njengamanje ukuthi eyami imali ayihlangeneke nayo. Uzoyenzani imali? Ngifuna ukuyisebenzisa nami ngiyasindelwa nje ungibona. Usindelwa yini? Endlini kunzima njengamanje. Tjena lo myeni wakhe aphuma uyosebenza. Asebenzephi? Awuvele phela uvuke kusasa uvuke uthola umsebenzi uyazama. Awuvuki phela uthi uyavuka kusasa usuyasebenza. Cha umbuzo wami ukuthi usisi kubuya phela ubuzoyithatha phela. Bengizoyithatha. Phela uthi wena ngoba uma wakho vese thina Bengizoyithatha phela kodwa bese bekuzoba nendlela ukuthi sikhulume. Hayi angiboni kodwa uthi bezovuma. Hayi anginamayi. Angiboni. Uzoyithola le mali. Angiboni. Nasi silento iyangicanga phela uthi ungafike uzofuna imali uthi uzoyibela kunzima. Yini akaphumela obale uthi yini ngempela le emphushayo azozofuna le mali ekhaya. Ngoba phela sayimbekela kahle. Yini manje simxakile lapha? Sekushiswa yini lapha? Yini esikushisa manje uzofuna le mali? Angithi phela uyachaza ukuthi ushiswa ukuthi imali yakhe akuyona imali yamfana. Yebo, simbekela ngithi. Samchaza lento yesilungu sisalungisa ngayo le mali. Sabeka kahle imali enkomo. So manje inkinga yakho Palisa uthi umpintshekile. Ngipintshekile kunzima. Ngimina nje ngedwa. So ubhuti ondliwe wena. Yebo. Ninazo ingane? Sinayo ingane eyodwa. Ngane yodwa. Yebo. So manje le mali uyidingela ukuthi Kube khona lapho nalapho Uqhubeke nezikweletu sekuningi izikweletu ngapha. Kuningi impilo inzima. Akuthi uyofana afinqe kumkhoyana yosebe awufuna umsebenzi. So manje Palisa ngiyazi ukuthi uma ngamalobola kuye kuthengwe nezimbuzi nezingubo. Wa contributor ini kumkhonyana to show ukuthi kena ngiyafisa but anginawo amandla. Akwenzekanga. Konke kwenziwe wena. Kwenziwe yimina. Akukho. Hayi bani. Wazosithela ngehlazo Yasashwama-ke lokho. ku-TV. Bengicima lona lelo hlazo-ke lelo. Bengicima lona lelo hlazo. Wazosiphoqa isibongo Angithi samaphala. bengizama ukugqiba lelo hlazo lelo. Zona zonke inkulumo lezi. Ezenza ukuthi ngize ngigqibe lona lelo hlazo lelo. Hayi. So manje Palisa thathe beningqongqoza lapha esangweni besho ilokhuza ama clan names akamaphalala. Wena uhleli lapha engubeni owugoyile ekamereni ujabulela ukuthi kuze imali yakho. Ngingijabula phela ngoba kokukwazi kwami naye akekho omunye umuntu ayazi. Usambona njengendoda ekubeni uyilobolile wena. Yebo ngiyambona njengendoda ngoba bezoyibuyisa imali masikhona. Hayibo. Uzoyibuyisa. Angeza ayibuyise. Beku last year. Last year. Yebo. Bethembisa ukuthi uzoyibuyisa nini? Mase right. Kobe kuyinini. Hayi. Angeke ngazi phela mamncane ukuthi kuzobe kuyinini kodwa yena uzoyibuyisa. Hayi ayikho lento ukuthi imali yabuya. Mina ngikwazi nje ukuthi usiphocile thina. Hayi Usiphoqa bangampela nje angifuni ungasho siphocekile. Sasijabule sithi umuntu uzokulobola kanti uyilobola ngemali yakho hayi unehlazo ngigqiba lona lelo hlazo emnyenini wami lelo nani mthuka ngala ngithi nani mthuka nani mthuka nina nithi kunini hayi ngigqiba lona lelo hlazo sosiyofana sibize nomndeni ke siyocela nomndeni bese ungamani ubiza umndeni kodwa mina imali bayefana Palisa nokuthi nawo ushadile. Siyafana naye. Siyafana, yabona ukuthi siyafana-ke nawe. Njengoba usithetha sishadile ingane zethu ayishadile. Siyafana. Sihluke ngapha. Ilokhuzana inkinga lana uPalisa ufuna imali yakhe of which ivele imali yakhe. Vele uyilobolile so eyakhe vele imali. Omamncane bayanqaba ukuneza imali. So manje ke sizofika kuliphi isiphetho? Isiphi isiphetho?
What's the decision? Ngizwa omunye ethi akubiza abadala Ya kuzobiza vele umalume ikhulunywe le ndaba ukuthi nabakhongi ukuthi naye ingane isitshela lo mhlolo ukuthi Isitshela le iyayibona. mhlolo. Ifuna imali yayo back. Eyayo le mali. bayazi kabhuti ukuthi wayilobola Cha, abazi so manje understand ukuthi omamncane uma bebiza abakhongi ifanele kufike nabakhongi bakhe ukuze kuzobe imesi-ke manje le seke uqala phansi mase qala. Yeke ukujabula kwethu. Ukukikiza kwethu. uyazi ubhuti ukuthi-ke Ngisey'kweletini. ufuna imali Uyazi. akakukhuzanga Akazange azangikhuza. so he was fine ukuthi uyofuna imali yakho Yami. Hayi inzima sisilento. Hayi mina ngifuna Waphela ukuthi kusho ngiphelele. nokugqekezwa la sisola Iyona yena lezi waphela. Angithi vele sasebenzisa imali yakho. So, angilini ngicabanga naleyo nto ukuthi uyagqekeza mhlawumbe isitori Hayi sasebenzisa imali yakho phela ukuthi niyazakhela nje ukulungisa la. naleso story Mhlawumbe ngiyacabanga. kwale TV wathi awazothatha vele imali yakhe. Ngophela uyena le khame kunento eshodayo. Story nje bazakhela Uyena but hambani bafana nilanda iTV imali yami ezofuna nje imali kahlolo yena uthumela abantu. Hayi, Lento ikhona. isobala siswe. Hayi kusafanele kubizwe umalume. Engekho. so Hayi. kungenzeka ukuthi zonke izinto ufuna uzoyilanda Vele uyilanda kancane uyafuna ukuyilanda zonke izinto Angifuni izinto mina ukuthi bazoyilanda mina engikufunayo nje imali cha. Imali yakho. Angifuni izinto ezinye. Okunye nje imali mancane sakho nebhenki Ikhona imali ebhenki Ikhona. isibikile. ngaphandle leyo ukuthi ade Hayi, leyo nomsebenzi Akulethwe le khona-ke ngoba umuzi ngize Kale nguqhaqa. phansi kubizwe umndeni ukuthi naye Sazobiza phela umalume. Yebo. ikuphi la walotshelela khona ngaba isibongo Ikazungu. kazungu Yeah. so kahle kahle kusazodinga abakazungu beze nabo. beze nabo nabamaphalala bahlatsana ngiyacabanga nazungu basazoba shocked ukuthi kanti imali ayiphumi Yebo. Awu, hayi ihlazo leli. Siyafana phela wehlala epika la athi yena ulotsholiwe thina sozenda zamshi. Ney'ngane zethu. Nabengane siyafana nawe. Siyafana. Awukho phehliwe ngakho sihlenga kephi nawe siyafana. Uthatha imali yakho uyoyilobola unehlazo. Hayi unehlazo. Angaze ngikuzwe. Usele ngehlazo ngifuna uqamba manje. Ihlazo lelo lenzile. Nasemandla. Kuba lona leli hlazo. Ilona hlazo leli kumnyeni wakho. Uyawazi manje ubona-ke nawo lawo bebekadudula kumnyeni. Yobe sekuthiwa Azabambe inkunzi. Elilanga yobe sekuthiwa Angeke kumele azabambe inkunzi. Ayibambe inkunzi indoda iyaphanda iyahereza indoda iphuma ingene ihlanganise. Uyazama akukho phela la uyahluleka uyazama. Amandla angithi bengisanawo. Manje awasekho amandla usena uthi uyilobole wena uhluwe ngani nami. Bengimboleka. Hayi siyafana Bengimboleka ezweni. Hayi cha unehlazo. Bengimboleka Hayi ezweni. unehlazo. Hayi unalo. okay sizolinda obabakhe omalume nabakhongi bakazungu nabakhongi omalume bamamkele lokhozi ilobolo ngala because kwakuyimali yamaphalala kahle kahle le mali so bathatha imali yasekhaya ngazi noma niyakhanyisana nemsamo Yebo sakhanya. so amadlozi nje ayithatha imali yasendlini akusho anike ikhanda Hayi nekhanda usefanele ibuyele emuva. Hayi. yo balisa I hope ke nama sebehlalile phansi uzokwazi ukuthi ithole imali yakho back Ngajabula mangaba njalo. Ngoba ngeke. kodwa next time uyibeke wena kuqala yabo ungaze uyifake endlekweni Hayi ngezwe. nani bo mamncane musana umfaka ipressure Sasingamfaki ipressure ukuthi ungahamba uyehlalisa endodeni. Ukuthi la ekhaya vela kipitwa. Umuntu uphuma ngomthetho. Yize phela nathi singakashadi. Siyazi go auntie nomalume yabona. uyezwa ngithi uthi hayi ngoba bekufaka ipressure kodwa ukuthi nababela nokuthi ungakipiti Ngezwe. so asithembe mase kufika umndeni wakazungu nomndeni wabaphalala senhleli phansi nomndeni nizokwazi ukuthi ni resolve le ndaba Hayi sithembe kanjalo. Bazosixazululela so nabo. seniyazi ukuthi benithukelana Hey besingabe sithukela ukuthi umuntu ufuna imali yakhe. Bekuyimali yakhe. Singakwazi. Hayi kodwa sithukile shame. ungasabathuka komamncane Ukuthi hawu umuntu azayilobolela. Ngisabathuka kodwa nje okwemali bandle ngiyacela bangilungisele. Hayi imali ikhona phela izophuma komalume. Uma sekufika umalume kahle sizokunikeza yonke imali yakhe esayibeka ebhenki. Noma phela ungeze uyithole manje. Fanele sibatshene ebhenki ukuthi kunento kanje sekushintshiwe. Thola le mali ingene kuwena. Mase futhi uyahamba futhi uyinikeza lo guluva wakho. Uyifunela yena, uthi uyifunela. Ngifunele yena. Uyifunela yena. Ngifuna nginezikweletu zinzima ngimela Yes. ngoba nawo lamalobolo khona la ngangithatha khona ebhenki. Manje sengixakekile. Ngixakekile. so wathatha ngisho nama-loan Wathatha ama-loan. Izwani. Kwakukuningi wangathipha ukuthi Ngoba uthembele imali le yamalobolo.
Kufanekele imbuzi la kufanekele ikesi kwakumele Shuthi ngoba uthembele imali izobuya yamalobolo. mase ngiyophesha iy'kweletu zami. Hayi, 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 nzima sis. Hayi. Hayi siyanizwa bakithi. uthi uPalisa ucela imali yakhe yamalobolo ngoba imali yakhe omancane bayala nayo kodwa bathi-ke nabazolanda umndeni nabakhongi ikhulunywe le ndaba ngoba le mali le ngibayidedele unless kube khona i-family meeting. Nathi-ke solokho siqalaza ukuthi iyaqhubeka le family meeting. uPalisa usethembisile ukuthi ngasabathuka omamncane. Siyabonga kakhulu kwesu-Black Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe. Oh mzala, ngizwile sebekuphindile emjolweni. Kodwa ke lalela, woza sondela. iBlack Life Traditional Pharmacy iyona engayimpendulo yinkinga zakho zomjolo. Inesibambelelo somama, esobhuti osisi kanye nobaba. Uma umsolo ukuthi uyaganga noma khona babonayo, khululeka, ngeke aphinda babone. Uzobona wena wedwa, ezwe wena wedwa, acabange ngawe wedwa, afune wena kuphela. Thole sakhe isibambelelo namhlanje, angadluli nobusika. Ukuze usithole, faki order namhlanje 062 219 7748. Uma ufaka i-order khululeka, sikudilivela noma ngabe kuphi, Magumba nomhlaba, ngoba isibambelelo siyimpendulo yothando lwakho. Woza kwi-Black Life Traditional Pharmacy, silapha ngezimpande zama-Afrika.